Mlaleli weGolova TV, angibingelele kuphina ku-platform yakho lomusa njengamanje. Le ndoda sike sabika ngayo izolo noma ngaqhamuka ngaphambi kwayizolo udaba layo mawuthi ulibona izolo lalifaka phambi kwayizolo ebusuku. Alright, insizwa lena engazi ukuthi yabulala u-anti ehlala naye yaphinda futhi yashaya amawindi amakhelwane ngenhloso ke nayo ithi ayazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani, kodwa ke isola amadimoni noma ke isolakala ukuthi ineyilwane. Ngiyafisa ukuthi uyilalele le video bese uyahlaziya ukuthi kahle kahle lo muntu njengoba engabalekanga ungabe ungenelwa ukugula ngekhanda noma mhlambe kuneyinkinga anazo. Abantu abanye banamaqunga uthola ukuthi ngempela aba-understand ukuthi kwenzakalani. Mlaleli wami, nayi video ephelele yayo lensizwa ichaza ukuthi u-anti ke ohlala yedwa yambulala kanjani, njengoba ke kutholakala nokuthi u-anti lo yambulala uyihlobo sayo, engazi ukuthi ubaba wayo nalo anti embulele ba omzala. Ngaphandle komusho isikhathi sakho, nayi video ephelele mangabe usuyilalele yaphela ungiphe uvo lakho lapha comment section. Kodwa ke ngaphambi kokusingena kwi-video ngicela ukuthi nje show ukuthi button la subscribe usolipressile lapha ke wasolipressa nelika like bese ulinda ke i-video ziphele bese kuyima ucomment ngakuyikhona okuzwile ngezimo ezenzakalayo la ezweni, yabo. Manje mangizolokho engilandeleka into from January yaqala lokho ekupusheka bad kumina elifini yami, lokho kuyinkinga, yabo. So yonke le nto iyenzeka one by one, yonke into ngiyayinothisa, ngibhekile futhi ngiyayibona, yabo. So manje leyo nto ingiphathile kabi, yabo. Ngcina nami ke sekwenzeka izinto ngiyafika ngizobuza la kanti ukuthi anti kwenzekani, yabo. Anti yini lento eyenzakalayo, uyabona. Wandiye lapha ngafuna ukuphuma entweni, kodwa yonke into ngemagic yakho nenzayo, yabo, njengoba ngivalele leso. It's a reason ngilivalile, yabo. Isimo sokuthi ngomoya engawuthola ahlephelela umfowethu, yabo. Ngithi mfowethu nakho ukuphila, uzophila la ngesimo sokuthi ngangakachazeleke ukuthi lento mfowethu ikanjani, ayibona. Ngithi lalela mfowethu, yabo. ngithi uyazi kwenzakaleni la ekhaya? Yeah, ngiyazi. Kwenzakaleni? Yimina engenze lesimo. Ngesimo sokuthi ngize kumfowethu, yabo. Wenza isimo siphi? Vula endlini mfowethu ubone ukuthi kwenzekeni, yabo. Ngomoya wami mfowethu wokuphila, yabo, njengoba ngisho ukuthi mina ngiyaphila, yabo. Yabo lento engiyenzile mina ngisena umuntu omubi webhodi, mina ngiyakholwa manje, yabo. Wenzeni mfowethu? Nginomoya wokholo mfowethu, kodwa yabo ngendlela esengizengcine sengiphuma okholweni lami ngani ngesimo sokuthi shithi yonke lento engiyenzayo bonke labantu abenza izumo bayavela kumina, yabo, bayavela. Wenzeni mfowethu? Taka baba. Futhi ayisekho into engizobuye ngichaze, yabo, njengoba ngichaza kanje. Umbulelo wanti. Angazi mfowethu, ngoba ngenza into engayenza ngaphuma kanjalo ngavala ngahamba. Ngoba wandi ngiyambuza ukuthi anti yini lento eniyenzayo noBlue? Yini lento eniyenza kumina, yabo? Alokho engididisa ngama voices la alento engichazayo mfowethu ukuthi khona into engabuya nayo ehlanzeni ewumuthi wenhlanhla, uyayizwa lonto. Ngafika nayo mfowethu ngathi bafu njengomuntu engimaziyo lo mfowethu, mina bengenankinga naye, yabo. Nawe uyazi ngimthathiso kwamfowethu, uyayizwa lonto. Umfowethu nje angikwazi ukuthi ngixabane naye or ngixabane nabantu. U-anti usizwa yimina mfowethu la ekhaya, kodwa yabo mfowethu I'm shaking. Siyenzeka into isiyenzeka mfowethu, angisazi nami ukuthi kumele ngenzeni, uyayibona lonto. Mina one mfowethu kade ngagcina uphuza utshwala, hayi kumhlambe bengidakiwe umdakwe insana. Ufike nini? Ngephi? La ekhaya. Hayi into enzeke ekseni. Ekseni? Yeah mfowethu. Wanqo washaya isicaphe wenza njani? Hayi ngiphushile la nje, yabo. Wamlimaza? Ngangena la ngathi ngiyakhuluma, hayi u-anti ulele lapha, ngiyambuza ngithi anti kwenzekani, uyabona. Ngithi kwenzekani? U-anti ke gcine ekhuluma into engayizwa ngesikhathi sokuthi ngathini ngokuthi nami ngicasukile, ngoba lento mfowethu kade yayenzeka kumina, uyayizwa lonto. Mfowethu. Ngoba yabo mina manganenzela into eclean ukuthi imali manje anginayo, yabo. Uma kuthiwa nginemali bese uyakumuntu ohlolayo. Jesus Christ. Uyayizwa lonto. Into eclean mina ngiyakholwa angaze ngizwe into enjeni.
yabo sine ngangena kusona ayisixakekile bafethu ngibe nobugodi ngaphakathi kimi ngoba zonke into ezenzakalayo zibe imagic ngendlela engayiqondi ngaxake ukuthi hawu yabo kulezo zimo ke leyo nto yayingenza yonke leyo nto ngayinikeza umfowethu ngathi lo nto umlimaze ngani wanti mfowethu hey mlimazile mfethu ngento ebengimlimaza ngayo ngayilahla yabo ngayilahla wamshiye enjani ngimshiyelele la kwafika kuba fika amaphoyisa lapha ngoba bengibiza iambulance ukuthi ayizongithathela yena yabo kwafika amaphoyisa ke ngaleyo ndlela ke ngaxaye ukuthi iambulance mina bengiyibizile ukuthi ngicela izongithathela lo muntu lo esengingenza inkinga la kuyena ngesimo sokuthi inenkinga ekade yangiqala from January uyabo until now amaphoyisa akubonile angizwanga amaphoyisa akubonile amaphoyisa angibonile bephithizela la ngihlakula lapha ekseni egcekeni lapha la amaphoyisa akhuluma kuhlekwa la ngikhuluma iqiniso ngoba mina ngineqiniso mfowethu into engisho ngoba ngine guarantee yayo engiyaziyo uyabo behlekwa la kumnandi ngabona uhleka bani laba bebehleka bebekhuluma indaba zabo la ngichaza la mina ngilapha ekhaya ngisho ukuthi yonke lento eyenzakala ezweni yavela yathi mayisivela mina ngathi kwavela zonke indaba zezwe mina nento engangayazi uyabo mina ngeqiniso lami ke lonke yonke into enzeke kumina from A up to Z ngiyayazi and futhi into ngikhulile asethi ungaphisa umbamba lokho kwenzeka kanjani sombamba angisafuna asuke la lungile it's fine guys yekeni ubhuti ngeke ngoba yabo mina uanti bafe wena sisiwami nawe bhuti uanti mina ngiyamazi uanti la endaweni bayazi sizwa yimina njoba ngisho ukuthi uBlondi angikaze ngixabane naye kodwa emoyeni wami nango lo moya mfowethu enginawo ulokho evela yes angazi noma ushonile ngimshiye mina uanti phela momenze lento benze yona ubuthi akabe njani hey guys ayisaze sabuza ubunzima hayi mfethu uyasitela ukuthi umbulele uyilahlile into ambulele ngayo amaphoyisa afikile abantu babonile la endaweni lokho akona mankade lapha kunezimoto ezithi uyibhakile ngoba mina ngevoice yami engiyazi ukuthi iaround la ngathi hayi amaphoyisa ngabiza iambulance nabantu ngokomoya engikhuluma nabo bengidirect ukuthi hayi wena enza kanje izimo ezila ezweni elokho ezenzeka kumina lo ngaquite uyayizwa leyo nto bafethu sinenkinga la sishone lo auntie la uhlala kule ndlu le so manje into eyenzakalile uantu behlala yedwa la kwatholakala ukuthi manje ungenelwa ile ndoda le yamshaya waze washona manje ngathi nasekhanda ayiphilile sesifikile sizobona ngeke simenzele utho kodwa nje bese ngithatha le video nje angazi ngizokufakazi noma yini kodwa ke hayi ungathi usukhulile emhlabeni ukukhula enye into angikholwa ukuthi khona into enje eyenzakalayo kodwa ke ya South Africa siyaniselela siyabonga